Sanibona guys, sanibona bafowethu. Sanibona. Nithi namkelekile guys, namkelekile. Kuyi weekend. Siyabonga kakhulu kubantu abajoyinayo guys. Namhlanje bafowethu ke akho kuningi engizokhuluma ngako nje. Sizoncokola nje namhlanje. Ndizova kuno ukuthi nina nibona njani. Abantwini abathi uSimba siyamazi. uSimba sibiya kude naye. So ndifuna uzova ngani ukuthi okwenzakalayo niyakholwa ukuthi ndimi a first person ukukhuluma ngecase guys. Yomuntu nje no lokhu kubalekile ukuthi nizokukhuluma bafowethu. Lokhu kubaleka kakhulu ukuthi nizokukhuluma. Awukuthi ngiyachoma. Cha, ayukuthi ngiyachoma, kubalekile ukuthi nizokukhuluma. Ukuthi wonke umuntu ezwe. Nobe ngamkhola uSimba. Akhona ukuthi amkholwe ngcono, akhona ukuthi ambone ngcono. So guys, ndifuna uzova ngani ukuthi ke njengoba ngikwazile ukuthi ngizonixelela cause kahle ningumuntu oprivate. Siyabonga kakhulu ama likes. Ningumuntu oprivate too much bafowethu. So ngikwazile ukuthi ndibuye ngizonitshela ngecala lika ngizwe. Ngifuna ukuthi abantu ba-understand bafowethu. Xa nisuke nishaja. Ndifuna ukuthi abantu ba-understand xa nisuke nishaja. Naxa ngaba nisenza izinto ngendlela yami. So bafowethu ungizwe linqobile icala namhlanje. So siyabulela kakhulu Sibisi. So nibona njani bafowethu? Ungizwe linqobile icala namhlanje. And ikhulume last month. I stand last month. I remember and I think nani niyakhumbula abanye benu xa ndisenza ulive ekseni. Ndikhuluma ukuthi ichunu bafowethu lizokhululwa. Ndikhuluma ukuthi ichunu angeke libanjwe. Guys, we are very important. We are very important. Nani important. Everyone is important. Guys, we are very important. You must respect that. So xa nisenza okwe benikwenza. Manje nikhuluma indaba ye-ANC. Lekhona lapha kwi-live kwi-TikTok nikhuluma into zamapolitiki. Ipolitiki guys isithasha sonke. Ndikhuluma into yeShaka Ilembe season 2. Akunamuntu owaziyo ngeShaka Ilembe season 2. Akekho onganiphikisa. Akekho onganiphikisa abafowethu. Ngendwe ezenikhuluma ngazo. Nikhuluma ngeShaka season 2 ngezinto ezingaziwa even ngabantu abaphakathi. Nikhuluma ngama-actors. Kune-secret ezendizibreakayo nento endizivezayo. NgeShaka Ilembe bafethu. Ndifuna ukunibonisa izinto. Ndifuna ukunibonisa izinto. Ukublessa guys, iblessing izikhona. Everything ikhona. Just ukuthi wenza into e-right. Ngesikhathi wenza into e-right, ngesikhathi uzobusiseka. Siyabulela kakhulu Sibisi. Ngesikhathi uzobusiseka, ukubusiseka kwami uzokubona guys. Everything must manifest. So ngiyabonga kakhulu bafowethu. Ngesikhathi senu. Into kangizwe sikhulumile bafowethu. Into angizwe sikhulumile last month osigujana kudala bethetha. Kudala bethetha ngicabanga ngobe for sure beku last year. Baningi bethetha besithi umoya disa umoya data. Xa nikhuluma ngepower asikhulumi ngesithwalo. Ndifuna ukuthi abantu abathi bona bafuna ipower bahamba bothwala sikhulumi ngondwe akusosithwalo. Xa nisuke nikhuluma ngepower. And most yabantu eSouth Africa ipower banayo. But I won't expose their names. Kakhulu lapha ebunyangeni xa suke sithetha ngepower cause nikhumbule apha guys kwa spiritually la you won't know everything. Ngeke wazi everything. So namhlanje sinqobile bafethu. Ningamangali namhlanje ndiziselela.
lisela amanzi. Namhlanje sinqobile bafowethu, namhlanje sinqobile. Ndikhulume ngento eziyi-3. So sanqobo unumber 1 kusheke 2. Ndikhulume ngento eziyi-3, sanqobo unumber 1 kusheke 2. So nizobona into zisazokwenzeka bafethu. Akunamuntu ongakhuluma especially abazibiza ngokuthi bazinyanga abaprofeti intoni. Akunamuntu ongakhuluma ukuthi ngophi umbutho ozongena. Uzoze yabona xa kushaya uDisemba because sebeqalile abantu bayabona manje ukuthi into ezikhulunywa nguSimba ziyenzeka. I can change my style anytime bafethu. Istayela sami ngingashintsha anytime istayela sami. Anytime. Because I will start yabona xa nithi ndiyasho xa nifuna ukubless abantu nizoba bless. I have power guys. I don't have umdlalo. Xa nifuna ukubless umuntu just ukukhuluma nawe ngingakubless ngokuthetha nje. Ubona izinto zishintsha. Ningakhandi kuthashe singakhange sidibane. So ndiyacela bafethu niqhubeke nenze into ezi-right. Izinto ziyenzeka bazoyi-understanda lento nithetha ngayo xa nisuke nithetha ngepower mina kwelami side. Ukuthi nisuke nithetha ngantoni. Ningagijima niyothwala bafethu nithi nifuna ipower. Mawufuna ipower xhumana noSimba. Xhumana noSimba ngena umuntu engakuthumela kuyo kwamanje. Xa usukuthi ufuna ipower. Akekho umuntu engakuthumela kuyo omnye. Ndimo umuntu ozothi mase uxhumene nami unifonela uthi ufuna ipower ndikudibanise nomuntu oright. Not ukuthwala. So sinqobile guys ihlandlo sokuqala. Entweni ezi-3 esizikhulumileyo. Let me expose indaba yeshaka ilembe season 2. Let me expose it. Ishaka ilembe guys, we find it so interesting. Oko futhi ngeke kujike bafethu iculture yethu. Zingcambu zethu actually ifana nencwadi yethu. Xa sisuke sithetha ngeshaka ilembe thina ihistory yethu ukuthi kudala bekuphilwa njani. So bafethu ishaka ilembe yona movie futhi nani nisazoyithanda kakhulu. Season 2 ayizoba too much bafethu. Season 2 zoba too much because of ukuthi ube too much. Ushaka ilembe season 2 intoni ezoyenza ukuthi la ishaka ilembe ibe too much. Ishaka ilembe bafethu icreatiwe ngendlela ecreatiwe ngaba spend billions abazispendayo because season 1 I think uspendwe 1 point something billion. So season 2 they are still spending those people and nizo notice something ukuthi life is spiritually, life is physically. Zizinto engizokhuluma ngazo manje. Safuna uniqalela lapha kwishaka ilembe xa siphuma singena kwi-ANC in details. Xa siphuma la. Xa siphuma singena kwi-ANC i-details bafethu. So ishaka ilembe into yenza ukuthi ibe interesting ukuthi igcine nayo futhi ndiyibona ifikelela ukuthi like ndibe interested ukuthi ndazi ngeshaka ilembe bafethu. Season 1 we know ukuthi ucapture abantu abaninzi. Season 1 if awukambukela season 1 you can go uyobukela season 1. Season 1 yeah wenziwe guys too much spiritually, wenziwe physically. So what I like about those people benza sure ku season 2 ukuthi season 2 must reach namanye amazwe, which mean creator ndoni creator iBlack Panther. Ku creator something like iBlack Panther. Odlokuzini cabanga bangidukuzini. Okay, ku creator something like iBlack Panther. iBlack Panther history yase-Africa. iBlack Panther ligugu lase-Africa. I don't know how to mention iBlack Panther. So one thing
into ezoshoka abantu ukuthi babe more interested ngilomfana lo bathi andazi bangilebo khangi I'm not good ukuread amagama espedi lo ngushaka kodwa lo mfana lo bamcreate kakhulu guys bamcreate kakhulu spiritually bamcreate kakhulu andifuna ngiqhatha bafethu bamcreate too much and wamfana bafethu usaya kude kakhulu wamfana usaya kude kakhulu usazothasha andazi omnye umuntu angayithatha simple into endiyithetha vele ndiyibeka simple ukuthi khona ukuyiunderstanda nomuntu ongathi aka understand lo mfana lo bafethu usazohamba kakhulu amazwe lo mfana lona usazobanzima kakhulu usazobanzima lo mfana bamcreate too much pha because as billions abaspendayo na everything yonke lento bayenzayo bayenza show ukuthi kufuneka iSouth Africa ihlonishwe uyabona kufuneka iSouth Africa yaziwe so lo mfana kune contract ayisayinileyo I won't say it deep I won't say it deep contract yakhona but ile emlidela ukuthi even none nizoba shocked after ba release season 2 kunezinto enizozinothisa kunezinto enizozinothisa ngalomfana and zobe zipublic guys zobe zipublic because of ucreatewe ngama director ucreatewe ngama producer ucreatewe ngabantu abaphakathi abazi kusho ukuthi ngabantu abahlakaniphe kakhulu abafunde kakhulu abantu abazingcono babiza ukuthi ngabantu beluminati ngabantu beluminati so lo mfana bamcreateile bafethu nizozibona nje izimanga izimanga amaceleb asazoshintsha futhi asazoshintsha eSouth Africa ngalomfana asazoshintsha is the first person ukwenza lento le azoyenza lo mfana you can ask a question if you don't understand anything ezuba sikhuluma guys you can ask a question because even nam they are sub ungena deep in details because those people who TikTok bawuthanda kakhulu and they are sub ungena but the question is we answer and is we answer question lento nikhuluma ngayo so iyona secret ke bafethu ke ezona showka kakhulu niyekela ubumnandi bemovie nantoni no it's just because contract ayisayinileyo is too much ngeke uthi today unibona inzipho zami ziso let's say let's say anifaki kuthiwa into iQtex anifaki anxibi njengentombazane it's just because of contract yakhe contract yakhe bafethu but nabo kusho ukuthi benefitisa bona even naye bayamsiza and bazosiza even ama youngsters asafuna ukukhuphuka yabona bakwazi ukuthi bafikelele ko overseas bafana nabo Trevor nobo Black Coffee bonke abantu aba so mesikhuluma ngo season 2 kaShaka ngizolindela questions kuni guys ngicela ukuthi if unyani niyabelieve ukuthi isprofet onyani abantu bebekhona most yabo ngicela ukuthi ningilikeele live ngicela ukuthi ningilikeele live ningifollowe nje too much bafethu too much because nayibona itsunami nani ukuthi hayi ivukile itsunami ivukile guys anifuna niqhatha bafethu anifuna niqhatha emhlabeni ijeni into yasemhlabeni inzima bafethu inzima yabona ngoba ngenze ukuthi abantu bazitshele ngenze ukuzitshela ukuthi uright kanti awukho right manje ngenze ukuthi uzitshela ukuthi uright mhlawumbe kanye igama lakho mhlawumbe kanye lilaliswe le emangcwabeni nepictures zakho insila zakho you understand so kubalekile ukuthi bafethu sibe nokuzithoba sibe nokuziphatha kahle I'm here for a reason bafethu I'm here for a reason and we are here for a reason even though thina sihlukahlukene because umuntu operator ngendlela yakhe ngendlela yakhe nendlela yako kwabomnye
So ngiyacela bafethu ukuthi nilike ulive kakhulu. Namhlanje nje ngithe manike ndize nje sizokhuluma. Injongo ithi what's the topic? Hlala njongo ulalele, hlala ulalele. Kodwa itopic ihamba phambili ukuthi uSimba last month ngo-October ukhulumile. Guys, umacingwana ufuna untshela xa sisuke sikhuluma ngepower. Yabona xa sisuke sikhuluma ngepower ndingayifanisa nento efana nemali. Yabona mawuwina umzekelo ilotho ubuzazi ukuthi yastrugglisha. You will start having cars, you will start having big houses and so on and so on. Ifana nepower. Umacingwana why inyanga abaprofeti abathandazi bekunzima ukuthi bathethe ngayo? It's because of bayesaba ukuthetha nga this person, ababoni abanye, most yabo. Abanye ababoni ukuthi kwenzakalani. Hayi ukuthi nizama ukuthini. Yabo, abanye ababoni bafethu, ababoni at all. And they can't create ngelizwi. You understand? Because of certain things abanazo. Certain things abanazo. I won't go into details because still you won't understand if you don't understand now. Yabo. That's why bebesaba ukuthetha ngomacingwana. That's why bebengakwazi ukuthetha ngomacingwana, but uSimba wafikwa ilamula yonkondo. uSimba wafikwa ilamula yonkondo yakhuluma ukuthi icala kamacingwana lizophela. And umacingwana ngeke agwetshwe. Ngeke ukhuluma into esecourt bafethu khona noba kutuphile kanjani. Ngeke ukhuluma into esecourt. If ungakhuluma into esecourt kumanje, you can cause a problem and you show ukuthi problem uzokwazi ukuyi-escape. Ngeke ukhuluma into esecourt bafethu. Ngeke ukhuluma into esecourt. It's not because of umthi bawusebenzisile vele babona na ukuthi iyafeyila. Bese kudingakala umuntu onepower ukuthi akhulume ukuthi kuzokwenzakala so. Izwi liyadala bafowethu. Izwi liyadala ilizwi. You don't have to ukuthi ube holy let's say njengabefundisi abekade besibhanqa apha bebhanqa abantu. You don't have to be holy kanjani. Izwi liyadala. Ithi iBhayibhile even naseBhayibheleni uNoah wayedakiwe bafowethu. Wakhipha nje nethi izwi elenza ukuthi onyana bakhe omnye abusiseke omnye aqaliseke. That's why we're talking power here. Ubona nje confused and still basazoba confused. Still basazoba confused. Ngoba amandla ukuthi into bayilandelele kakuhle abanawo. Awekho bafethu. You have to be one of a kind. You have to be one of a kind. Yabo, anzugxeka ukuthi umuntu mesuke prophetha kanje. Ndiyakuthanda like guys ndingumuntu njengabanye abantu. Ndiyakuthanda ukudlala. But one thing for sure, you won't touch me. You won't touch anyone close nami. Batrayele inkabi kunizingela inkabi. Sitrayele kaninzi. Ingakho beniprovela ngento kamacingwana. Akekho umuntu onepower yokuthi akekho umuntu uphofu ongathi yena mhlawumbe okanye angazokhuluma indaba ya next year yama election ngaphandle kwami. Akekho umuntu ongakhuluma indaba yama election bafethu. Akekho. Yabo. Because of endwezi zinjani zibona everyone eSouth Africa zibona njengabantu abafew njengaba babukele. So ngicela ukuthi niqhubekeni like bafethu. Akekho umuntu ongenza zonto ezo. Yabo. So nama andithi ndi better. Andithi ndi better. I know ukuthi power ikhona ipower emodern le. I know ukuthi ikhona ipower ezayo emodern le. Yabo. So ilife ihamba njalo bafethu. Ihamba njalo. Wathi lo mfolona andazi bathi ngibane eBhayibheleni andazi bangu lo wayibaptiza uJesu. I just forgot his name man. And yabona abantu abacomment guys kuthulekile. I just forgot his name. Lo wayibaptiza uJesu. Wayibona ipower
ekaJesu ukuthi le power le is more than yena. Yabo. So abantu batry ukuthi umuntu afuna ukuba better than lo muntu wenza izinto ezibonakala. Guys, mina zocontinue ngendlela yami. Zocontinue ngendlela yami nendlela ipower yami enleader ngayo. Akekho umuntu ongakhuluma ipolitiki ka2024 bakokwenzakalana. Athi no matter kunjani kuzokwenzakalana. Indaba kangizwe ndiyikhulumile ndiyibone njengobinjalo and futhi yaphinda futhi yabanjalo. One thing endiyithandile ungizwa akandifonile andifuna niqhatha. Amachunu andiyemile lapha kwi-TikTok abonga too much ngo-October. Those people bane believe ngeculture guys. Ngo-October bakwazi ukuthi babonge. Bathi Simba siyabonga. Because those people basebenzise imithi bahambe phansi phezulu bazama ukwenzani ezinye ngeke ndizi expose. Kutrayiwe la. Bathi xa bethi bayahlola ukuthi hayi case yakho izophela kodwa akekho umuntu osho ukuthi izophela nini. Nangu uthi umthimbosi uthi hayi uqinisile bhuti wayisho mina ngikuzwa live ngiyabonga kakhulu umthimbosi. Ngithanda abantu abafana nawe. Ngiyabonga kakhulu guys ebantwini abala ekhaya. Ngifuna ikhuluma nje straight bafethu nani izinto niyazibonela. uSimba nawe kuyazenza manje. Ndasho ukuthi ndisazonihlola vele, ndisazonihlola bafethu futhi kakhulu. Kodwa andifuni ukuhlola nzobe ndiyakulimaza mina kimi. Because mina ngizokutshela izinto angizobe ndikutshela ngogogo bakho. Zokuqonda ngqo. Xa ngisithi mina umthakatha makabuya azothetha. Umthakatha ubuya azothetha singakhange sisebenzise ngisho nomthi. Umthi is not ukuthi mawusebenzisa umthi ucabanga ukuthi ungubest. Zokutshela ngelinye ilanga ipower yomthi ukuthi isebenza kanjani. Zokutshela ipower yomthi ukuthi isebenza kanjani. So siyabonga kakhulu nolivuyo if ungahlola mina ningavuya. Zokutshela ipower yomthi ukuthi isebenza kanjani. Yabo. So akekho umuntu onepower yokukhuluma ngo2024. Akekho umuntu onepower yondwe. Akekho umuntu okwazi ukuexpose futhi yabona ukuthi bayanifihla ndinixelela inyani. Yabona most ngiyabonga kakhulu nolivuyo. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise. Most guys iyanifihla ndinixelele nje inyani. Inyanga ziyandazi yabona izinyanga enihlonipha kakhulu. Mina ndiyabatshela inkinga zabo for free because I know ukuthi they care. Mina andikutshela inkinga yakho nisazi ukuthi uzozohlola la kuSimba. Xa uqeda ukuhlola kuSimba uzofuna ukuyohlola nakwabanye. Andidili kwanawe mawunjalo. Once ndakusiza you start ukuthi ube ifamily yami. You start ukuthi thina soba yi2 sibe into enye. Because efine ndikulwele until ekugcineni. Kuyenzeka bafethu life siyibona ukuthi ayisi right. Kanti kwesinye isikhathi asikho right. Kunamagama ethu agqitywe pha emathuneni. Kunabantu abasebenza emifuleni, kunabantu abasebenza ezintabeni besebenza amagama ethu. So ngeke nibone mina umuntu ehamba ehlola edlala. Ngoba nento azobe ihlolelwa kwesinye isikhathi omnye uxela inyani ahamba okwenza into zakhe. 2024 iDA bafethu nibhasobhe kakhulu and once yangena iDA anifuna uniqhatha kunanto enhle ethene ezokwenzeka. Sikhona into ezinhle like i-low shedding anifuna uniqhatha bafethu. I-South Africa is so rich. Ndinixelele inyani. Into details. I-South Africa is so rich. But i-ANC and abantu abaphethe i-ANC bayayirana le economy ekancinci. And iDA iproblem yayo i-against ibona. Because of iDA nepower. iDA i-connected kulamazwe angaphandle guys ayikancinci. iDA connected nabantu aba very powerful. Very very powerful. Ndifuna unitshela bafowethu. Ndifuna nje ukunitshela ndiyabonga kakhulu ebantwini abalike niqhubekeni like bafowethu. Niqhubekeni like. Mna yabona abantu esenithenda abatshela inkinga ndabatshela ukuthi kwenzakalana. Yabona
bayazi anithethi kakhulu nawe kufana lento kangizwe nithethe nje into eyi1 ukuthi ekugcineni kuzoba kanje nakanje, that's it. Azange nibe nikhuluma ukuthi hey kwathini kwathi mina ndikutshela nje straight lento le izokwenzeka nento futhi enifuna mna ukuthi yenzeke because I can. Ulakhi uthi uthini nabhuti iDA. Usipoku uthi nyani lento uyithethayo. Awuzoyibona kahle next year ukhumbule ukuthi kunomfana la kwa TikTok ekuthiwa nguSimba okwayithetha into eso. Yothi mayisenzeka next year ukhumbule ukuthi uSimba ukho wakwayithetha lento le. EFF guys ngokwepower. EFF bekumele ukuthi yaphathi ilento EFF ngokwepower. EFF bekumele ukuthi yaphatha even ngokuhlakanipha nanga everything. EFF ihlakanipha ukudlula ANC but iANC iyayinyathelela iEFF guys and ifocus kwiEFF ayifocusanga too much kwiDA. iDA ifocusile but not that much. I'm telling you iEFF ngeke iwine next year. Ngeke iwine bafowethu, ngeke iwine. Usemndoda uthi weSimba ngiyiANC nawe futhi uzoba yiyo ngenkani. No, anifuni ukuqhatha semndoda. Mna ndivotela iANC always, anifuni ukuqhatha. Sometimes ndingavote because iDA I never ndiyivotele. Anifuni ukuqhatha. I never iDA ndiyivotela. Mna xa ndithi ndiyavota ndivotela iANC anifuni uniqhatha guys. Even iEFF anikaze ndayivotela. Yabo. But mina I'm telling you ngento ezokwenzeka next year. Kufana nongizwe, ungizwe anikaze ndakhuluma naye. Even abalandeli bakhe bebenifonela namhlanje benifonela bendazisa ukuthi hayi lokho bokukhuluma Simba kuyenzeka njengamanje. Ungizwe bamkhululile. Bangapha abantu bethi baprofeti icala lika ngizwe. Nizokubona ukubaleka kwami bafethu. One of a good day nizokubona ukubaleka kwami ukuthi yazi intoni uSimba besingamthandi nje. Nizokubona ukubaleka kwami. Uthulani Mbele uthi mina ngavezelwa ukuthi kuwina iANC but kuzoba nempi enkulu if iwina. Abantu abanedlozi eliphila abafethu. Abantu abanedlozi eliphila impi inkulu kakhulu anifuni ukuqhatha kodwa lapho ulento iANC ebhayiza khona ifocus ephi? Ifocus kwiEFF and lento le izoba njalo ngisho noba bangayiva endlebeni ngeke ivakale kubo. Ngeke ivakale kubo ngoba sendiyikhulumile. Izovakala xa nisithi izovakala. Xa nithanga ikivakala ngeke ivakale. I don't need to prove myself mna guys. I don't need to prove myself. I know who I am. Unoma uthi kusazoba nzima nango 2024 hayi uma sizophathwa iDA. Ya kuzoba nzima nyani noma. Ugogo uthi molo mkhulu Simba mntanami siyabonga kakhulu. Ugogo kaSive ngiyabonga kakhulu ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise. Nami ndiyabingelela. iANC if yaphatha still uRamaphosa uzophatha and njengoba uRamaphosa ezophatha bafethu ama price azokhuphuka. Remember into ethethwa ndimi ukuthi uRamaphosa unepower bafethu and abantu abaphethe uRamaphosa banepower. Yabo ifana lento le eyeshaka ilembe. Ishaka ilembe bathathe lo mfana lo uLebogange bamjoinisa le cult Illuminati le yabo mandiyibeke nje straight futhi bamjoinisa uLuminati. Xa bemjoinisa uLuminati how can put it, I don't know man, you know, izophatha vele, you understand. uRamaphosa ubekiwe ngabantu wabekwa iANC but kunabantu abaphethe iANC. What I'm trying to say, kunabantu
abathi xa besithi i-ANC mayenze kanje yenza njengoba besisho. O-Ace Magashule bazi nothing kwi-ANC, bazi nothing, very nothing, ngabantu behistory nje kuphela. O-Jacob Zuma bazi nothing kwi-ANC, even uRamaphosa himself nothing kwi-ANC, lithulusi nje lisetyenziswayo. Kunabantu guys abaphethe i-ANC abazi-multi-billionaire, abazi-multi-billionaire. So ngaba bathini bacontrol abantu uRamaphosa. Ingakho uRamaphosa ethe xa ingena wabayele into ayiyo ifuni ke namjonga kakuhle. Eloku eclaim ethi ibillionaire waze wamhleka uMalema. So those people into bandichazela yona ba lose focus. Ba lose focus so deep guys ngenye indlela esisimanga. Those people and guys ngicela ukuthi ningathi ndigudi ngokuprofeta. Ningathi ndigudi ngokuprofeta. Zininzi into enigudi ngazo. Nisazozibona kancane kancane. Mina I take step by step. Ningathi nigudi ngokuprofeta. You understand? So unkosi ye-moderator uthi khehla lami uSpoke uthi even uRam Illuminati. Akwipolitiki jo uyathwala uyajoina, that's it. Vele xa ufuna ukuba phezulu ufuna ukuba right, you have to do something man, you have to sell your soul sometimes. But it's not always good. Yeah, indaba ihamba njalo. Apho baluza nje nethi focus ile EFF. I'm telling you 2024 uzoba nzima guys. U2024 uzoba nzima if bekuya ngami. At least kuphatha ama UDM ama inkatha yabo lemibutho ephansi le. At least kuphathe yona, but still lemibutho ephansi ayinamali yokuthi bangaphikisa abantu beANC. That's the problem. That's the problem. The only person you know le andazi bangayibiza nge-big 3 or ngayibiza nganto le 3 le iDA, ANC, EFF. Hayi le 3 le bafethu hayi. Akunando enhle. Yabona kwaphatha iDA akuzoba wese bafethu. Into nje endiyibonile ukuthi iDA akunando enhle etheni. Zikhona into ezinhle. I-load shedding anifuna iqhatha izophela. Ama price akhuphuka yazokwehla. But I'm telling you umuntu omnyama uzobhadala. That's the problem. Must accept because sithetha nabantu apha bafethu. Sithetha nabantu la. Khehla la. Yaphila. Inkatha. Hayi ku-right. Hayi ngiyakuzwa khehla ngiyakuzwa. Ngeke khehla lami inkatha khehla lami. Andithi ndiyasho ukuthi abanamali. Mamela. Abona abantu ababekuweyo ngabathathu. Yabona le 3 lena. Yandizwa khehla lami. Uyandizwa khehla? Ya khehla lami. Yeah, njengonishoyo. Yeah, njengonishoyo. Yabona ANC very powerful na. But umuntu okwazi ukuphikisa iANC, iEFF, kuphinde futhi kube iDA. Those people ba very powerful khehla lami. Even nokubajonga nje ngamehlo engqondo namehlo enyama, ba very powerful those people. You understand ne? Wekhehla lami. Ndiyakwazi ukuthi le-ANC, ndiyakwazi buli ANC khullehlisa umoya. Nami ndili ANC hlisa umoya. I-ANC vele khehla lami futhi angishintshi. Lalela kwekhehla lami. Lalela. Uyabona lento lena eyokuthi uzongena kuleli qembu, uphuma kuleli, ungena kuleli. Abantu sebeyafana emhlabeni manje. Abantu mehlo ukuthi bashintshe iskipa nje. Umuntu uphuma ngala eze ngala khehla lapho. Kodwa kuseyuyena usenengqondo efanayo yonke. Uyabona umuntu uma ubuya uyabheda. Ufuna sihlale kumbutho kodwa sikhiphe lowo muntu okuukubuya uyabheda. Uyabona kube abantu bonke bandawonye. Mabethi abafunda amaphosa bonke awekho inqwaba lamaqembu. Ngabe kade aphuma.
uyabo, sihlale nje lapha entweni othi manje akusizi, singena ngala uyaphuma kusasa uyi-F_F, kusasa usuwokunye, still umuntu uyinto eyodwa, uganga ngala ephume eyongena kuleli qembu. Akusho ukuthi umuntu osehlulile ngala ku-ANC kade ithi i-F_F uyabheda, make wangale use-right iyamukela. Use-right kanjani umuntu oyisigangi futhi? Okay, kawuthi ndikunikeza ukuhlakanipha ikhehla lami, ukhuluma kahle andithi manje ne? Yeah. Into endifuna ukunikeza yona, yabona uRamaphosa waphatha, yabona ukuthi ama-price ingathi ayehlika manje ne? Njengoba sijonge kuDisemba. Yeah. Ya, masike sibekele lapha ezimotweni, yabona ukuthi ipetrol ziyehlika, amadizili zonke. Right. UDisemba vele uzoba covered, even next year kuzoba covered until le 5 months lena. Kulele 5 months le special, le covered next year. But after le 5 months lena kuzoba worse khehla lami. Kuzoba worse. Uyayibona? So iANC right, but inkinga yeANC ukuthi next year uRamaphosa waphatha, kuzoshuba khehla. Uzophatha khehla lami, somvotela impela. Yena uzovotelwa, ndithi ndiyasho ukuthi mina uzovotela uRamaphosa kodwa ujonga iDA ndishilo. Yabona if olive bamba bukela kuhle. Ngithena iANC na iANC ijonge nje nethi EFF ngoba iyayibona inamba ngendlela ezikhuphuka ngayo. Uyabona? Yeah. Umlando weANC ukuthi iluze imeya ezingaphi, ilento iEFF igain imembers ilento kuthaza intoni konje imeya ezingaphi. Ujonge zonke umlando nje, ujonge zonke into ezenzakalayo. iDA izongena seyingena kanje. Ngoba iDA izongena njani? Izongena ngesininzi. Yayiva khehla lami ukuthi ihamba njani. Izongena seyingena kanje. Abantu nibatshele but abantu abeve uzophinda ubona omnye futhi ebuza ukuthi uthi ngophi umbutho ozophatha mkhulu. iDA khehla lami izongena seyingena kanje. Ingena nje phakathi kwabo futhi badlule. Hayi khehla lami. Ngeke ngithini kodwa angikaboni mina. Akekho umuntu ongakuphikisa okhehla lami, sho nawe ngeke ukuphikisa. Akekho ongaphazamisa iANC khehla lami. Angeke ukuphikise. Yabona indaba kaNgizwe manje kwenzela umzekelo ngoNgizwe. UNgizwe yamazi ukuthi lo muntu uthuka magistrate, uthuka amaphoyisa, uthuka ama-lawyer. Hayi loyo. Khehla lami mamela mina ke manje. Uthuka azathuke ngisho nominister ubheka icele, uyanderstand ne? Azamnikeza amagama. Ngophi umprofeti nenyanga okwambona ngaphandle kwaSimba ethethe ukuthi uNgizwe uzowina na kanjani? Ngophi umuntu okwambona esenzondwe? Ngoba naye uNgizwe bengayazi uqobe ezidoubt yena self. Ukuthi uzowina icala. Ebezidoubt khehla. UNgizwe ulihambe kangaphela cala beprofete osigujana besithi uthi umoya. Beprofete abantu abaninzi bethi hayi uNgizwe uyaphuma manje. UNgizwe usebenzise intelezi zakhe. UNgizwe decent that. Bangapha abantu besenzondweyo kodwa uNgizwe still icala lokulipostpone. Bangapha abantu abenze njalo. Hayi khehla lami. Angazi kodwa ngakuzwa uthi ngeke boshwe uNgizwe, ngakuzwa lapho. Ngeke understand khehla lami kwelinye side uyothatha isikhathi. Uyothatha isikhathi if ufuna ukuni-understand uyothatha isikhathi but once wanibamba uzoloku unibamba. Hayi ngiyezwa khehla lami kodwa ke hayi la sengivotela. uKB maka request khona into ayikhuluma ecomment pha. Ka request. Ngikhona mkhulu wami, ngikhona. Ngifuna yona le nkulumo enikhulumayo. Nithi ANC izaphatha kanjani? Ndifuna uKB, yabona uKB lo wathi abantu beANC bayafana nje bonke. Ndifuna lo KB lo lapha ezantsi. Ngena KB. Ngena KB. Ndimza ngelizwi manje, ndimza ngelizwi. Uyaphila kodwa ama-account akho maningi. Maningi straight. Ngicela ukwehla mina khehla la. Okay, siyabonga khehla noma indaba lento iANC wena mkhulu semndoda ne? Khehla lami kusho ukuthi masithi iANC song iANC izolwa, iANC ine power but at the end iDA izoyenza lento. That's the problem. Hayi khehla lami. Askizi. But uzoyibona isenzeka.
yazi nithe xa ndiyiboniswa ne and into endiphathe kabuhlungu ndibone nezinto i-DA ezozenza, ndabona izinto ilento i-ANC ezozenza, ndabe ndiyazi ke yona ukuthi i-EFF vele ikanje. Into endivisa kabuhlungu i-DA. Angithi uzovotela i-ANC khehla lawo. Cha ngivoti mina, ndifuna ukuqhatha, angizovota kulo nyaka ozayo, andifuna ukuqhatha nazi. Ngeke nivote. Khehla lami uzolandwa yimina ngikhambisi. Yabona ke ndiyabafuna abantu abazothi nje akaspendi akeze nje kuma zonithatha sihambe. Ndiyabafuna abantu abanjalo. Zokulanda khehla lami. Yeah. Asikwazi ukulahla umbutho, umuntu osuke ebheda kube kubheda umuntu. Akukhiphe umuntu obhedayo. Kodwa mawujonga manje ngendlela i-ANC ehlakaniphe ngayo ne, kubani umuntu ongathatha isikhundla sika Ramaphosa mawubhekile? Asike siyibeke ibelula, asike sincokole nje. KB ngicela usivalile i-mic kancane khehla lami. Sike sincokole, kubani umuntu ongathatha iposition ka Ramaphosa? Anti ekazuma besiyazi ukuthi uRamaphosa angayithatha ngoba uRamaphosa ebethu ibillionaire, uRamaphosa ufundile, uRamaphosa is a good talker blah blah. Kubani umuntu ongathatha iya position? Uzovela futhi isikhathi mase sifikile wekhehla lami, mase kiwa nje kwilokhu njana kwi-conference ngaleso sikhathi awuyovela. Asikwazi ukuthi ngithi mina kuzoba ubani ngoba naleso sikhathi futhi osefakiwe mina ngo-supportela umuntu nje mina ofakiwe nawe nje uma ngathi ungena nawe futhi ngokuvotela, uma u-ANC nje mina ukuvotela, mina ngivotela umbutho, anginankinga nawe. Wena mina kuthiwa ngikuthandi kanjani ukuthi hey umkhulu Simba ngimthandi, kodwa ngobe ngivotela umbutho nje kwaphela. Uyazi nami i-ANC ndiyithandiswe ngugogo wami, ebeyithanda kakhulu i-ANC. Ingakho i-ANC ningathanda ukuyivalela ngaphandle nithi ndiyayilahla, kodwa into xa kumele ukuthi yenzeke i-problem izokwenzeka. Uyabona? Into mekumele ukuthi yenzeke izokwenzeka, no matter thina singafisa kanjani, no matter kungathini, especially mase ikhulunywe ngabantu abafana noSimba, i-problem iba lapho. Uyabona? Hayi kulungile khehla lami, masidedele nabanye bekhuluma. Okay, siyabonga kakhulu khehla lami, siyayibulela kakhulu. Amen. Ke sifa uKB ukuphila khehla, uphila. Ungavula i-mic KB. Hayi mkhulu, ukhulekana akusiyo uKB kuhlukile, khona uKB khona ukhulekane HB. Ndivo usithi ungu-KB manje. Ndivo usithi ungu-KB, yeah. Cha, ngiyayizwa inkulumo enikhuluma notata lapho usemndoda, kodwa angiphikisani nokuthanda iqembu likaKhongolose. Ngiyacabanga ukuthi nje kakhulu ningobhuti abadala kimi, kodwa-ke ngumfanyana nje engiyaye ngililandele ipolitiki. Kodwa nje uKhongolose vele ukukhula kwethu nje, mina ngizalwe idemocracy, ngiyacabanga bekuna 2 years kufika uhulumeni wentando yeningi. Ima kancane kubambe kancane khehla lami, ndikuzwa kahle ne futhi amagama owathethayo, ukhuluma njengomuntu nawe osekhulile futhi nomuntu ohlakaniphileyo kakhulu, yabona. But inkinga lana asikhuluma ipolitiki deep, sikhuluma ngesiprofetho. Into eprofetha nguSimba, into ezokwenzeka next year ngo-2024. Lento lena kusho ukuthi xa ndiyiprofetha ngo-October, uyabona ne? So ngithe xa ndakhipha indaba kangizwe mchunu, ndakhipha futhi indaba kayeshaka ilembe, ndakhipha futhi indaba le ye-ANC ebengigxile kuzo kakhulu, indaba kangizwe nendaba le ye-ANC zizo engigxile kuzo, ebengigxile kuzo kakhulu khehla. Because le yelembe into ukuthi nje sekuyinto ukuthi abantu babone ukuthi ndikhona ukuthi ndikhuluma into ezikude, you understand ne? Ndikhona ukukhuluma into ezikude ukuthi kunento ezikanje ezisazokwenzeka kanje nakanje nakanje, uyayibona? Kodwa-ke mkhulu Simba-ke ngicela ungisize mhlampe-ke
ungambuleleke esiprofethweni-ke seqembu elizobusa ngonyaka ozayo. Ngifuna ukubuza, ngiphikisana nesiprofetho, ngiyasihlonipha isiprofetho sakho. Kodwa nje mhlawumbe ungangibeka nje kafishane, mhlawumbe ngoba ngizothi ngiqhubekele entweni mhlawumbe engayi-understand-i kahle ukuthi isiprofetho sitheni. Kodwa bengiphakama nje ngenxa yamagama katata lapha useyindoda. Ya, uyondenza ukuthi ndisabe. Yazi khehla lami, into kodwa engiqinishayo ukuthi ndithe xa ndikhuluma ngendaba kangizwe ne kwaba ngathi ebantwini ndiyadlala, and futhi ndabona ukuthi abantu babukela abantu abayi-13,000 bla bla leya live, leya clip endiyenzileyo, uya-understand ne buye futhi ndizokhuluma le ndaba le yepolitiki. Kunzima cause abantu bayayazi into abayifunayo, bayayazi into e-right for bona, bayayazi into e-right for wonke umuntu, and abantu ANC bayayifela abanye khehla lami, abanye bafile ngendaba ye-ANC. I-ANC nje iyodwa angeke sibe sikhuluma kakhulu ukuthi hayi kaloku ikhansela elitheni lafa, ubani wafa, sizokhuluma kakhulu lezo, uyayibona ne but ndifuna ukutshela ukuthi i-ANC kusho ukuthi andithi kune-ANC engunumber 1, unumber 2 i-DA, unumber 3 i-EFF, uya-understand khehla lami. So into eyenzakalayo kusho ukuthi unumber 2 i-ANC, imistake i-ANC incinci. Unumber 2 abamnakanga too much, bayamazi ukuthi vele ukhona but abamnakanga too much because bane-majority kwa-ANC. Kanti bethi bane-majority abantu bayazikhipha kanjani, kancane kancane. Ngicela ukuthi omunye angabisayibuza deep le question le. Kunabantu sanibonani Mr. Simba. Ngicela ukuthi asivalele imayikhi kancane, uzobuya khehla na uzobuya, ngisafuna ukuphendula nje kuni nonke. So into eyenzakala ngo-2024, uRamaphosa une-opportunity ezininzi ukuthi still angaphatha, uya-understand, zininzi kakhulu opportunities zakhe, and ngokomthetho bekumele ukuthi kungena ntoni, i-EFF. Ngoku kusho ukuthi lento lena bayibone early kwaspirit lese ngokwepower yabo, mandiyibeke kanjalo, uya-understand, ukuthi i-EFF ngendlela ekhula ngayo ikhula kaninzi, andazi bani ngayibe, ikhula kakhulu, uya-understand. So i-DA bayibona ukuthi i-threat but ayiyo threat too much because bane-understanding ukuthi abalandeli be-DA angeke balingana be-ANC. I-ANC i-majority okokuqala, uya-understand. So i-DA izothi xa ingene i-ANC ibhekene nantoni ne-EFF, usazozibona into ezisazokwenzeka and usazofa. Ndifuna ukuyichaza kuni nonke lento le, ndifuna ukuchazela nawe, kunama-case osazowabona avulwa yi-ANC, iwavulela ntoni, iwavulela i-EFF. Untshela ukuthi oma-case iyawazi, montshela ukuthi iyawazi, andazi khehla lami, andazi ukuthi ngaze ndenzeni le engaka, andazi bani ngathini. Khontshela ukuthi kunama-case owaziyo na avulwa yi-ANC evulela ntoni, bevulela ilento i-EFF. Kunama-case asazovela evela straight kwa-ANC. I-ANC iyibonile i-EFF ukuthi i-EFF yi-threat, andifuna ukuqhatha khehla lami, i-EFF yi-threat nje ephilayo. Kodwa i-DA isebenzisa ntoni, ukuhlakanipha nepower, uya-understand ne? I-DA ndixelela wonke umuntu lapho, i-DA izothi xa ingene phakathi kwabo bejongene because bayalwisana naba, uyabona. So i-DA abayilwisi kakhulu ngoba bayayazi ukuthi vele ayinale majority le enga-affordha ntoni, enga-affordha ilento ANC, uyayibona. Yeah. Kodwa-ke kwami ngiyakuzwa, sekhona i-possibility yokuthi u-ANC engaphatha, kodwa nje angeke ayiphathele ey'mele yedwa. Bengifuna ukulungisa lokho ukuthi ey'mele yedwa nje ewu-ANC ukuthi uyothola u-50% plus. Khawuphina, andikuva kahle khehla, isithini isikhathi? Awuphinde futhi andikuzwa kahle. Ngithi mina mkhulu, u-ANC ukuphatha, unalo ithuba lokuthi usengaphatha, kodwa angeke ayiphathele
yena yedwa njengoba ephethe manje ukuthi uyothola u-51% kuya phezulu. Ukuphatha kwakhe uyophatha ngohulumeni wobambiswano nanoma yiliphi iqembu okungenzeka ukuthi yiyo yona le EFF le esikhuluma ngayo ukuthi baxabana nayo. Lena nje ipolitiki abayidlalayo. Kodwa into elandelayo i-EFF iyogcina iphethe nayo i-ANC mabebuyela makuba i-ANC iyogcina ibuyela. Lo kade ngifuna ukuzwa yazi khehla lami ufana nomuntu ophikisa ntoni, ufana nomuntu ophikisa isiprofetho ngendlela okhuluma ngayo. Ngoba isiprofetho ngicela ukufundisa enye into kancinci. Yabona isiprofetho masesiphumile, yabona ngesikhathi uNkulunkulu edala ne ethi makube khona ilento, makube khona ulento ukukhanya kudede ubumnyama. Azange acela i-confirmation ebantwini. We understand? Lana ngikhuluma ngesiprofetho but isound akamnandi kuwe sengathi ngingumuntu wepolitiki too much. Uyayiva inkinga lapho ilele khona ngendlela okhuluma ngayo. Uyabona? Ngendlela okhuluma ngayo isound asengathi mnandi support i-DA ngendlela okhuluma ngayo. Mina ngikhuluma isiprofetho into ezokwenzeka. No, u-ANC uzophatha ngiphikisani nakho. Kodwa bengifuna ukuzwa lokho ukuthi iyophatha ngokwesiprofetho iyophatha ngokuyimela yona yodwa yini, ngoba phela kufuneka sibuke ney'namba lezi abazivezela zona, not ukuthi mhlawumbe ngumuntu nje olalela ipolitiki nofunda zona zonke lezi zinto abasuke bey'veza. Hhayi ukuthi ngijulile, kodwa ukuthi iyoyiphathela yona yodwa yini noma iyophatha nelinye iqembu, lento esiyibona yenzakala komasipala manje le yama-coalition nani nani, iyophatha yodwa noma iyophatha ngokubambisana nelinye iqembu yini? Ya ithi nikwenzela umzekelo. Yabona umzekelo, masike senze umzekelo manje. Yabona xa ngathiwa kuphatha mhlambi i-IFP ne umzekelo kuphatha i-IFP, i-ANC still i-ANC isazohlonishwa. You understand? Ukuhlonishwa ngeke iyeke, ngeke kuphele oko sesiyakhuluma manje. You understand? Ngokwe-mentality like everyone. I-ANC ngeke iyeke ukuhlonishwa khehla lami. You understand ne? But i-IFP izorula ezibavela isehlalweni, but i-ANC ngeke iyeke ukuhlonishwa. Ifana nabo Winnie Madikizela zange bayeke ukuhlonishwa just because of baphume kwilento kumbutho nabo Mandela. Kunesikhathi apho uMandela bake bamnikeza ibreak before yethu uzoretire. You understand ne? But uMandela behlonishwa and uMandela njengamanje, uMandela akasekho ushonile uMandela, and uMandela still iyahlonishwa. So i-ANC izoba njalo. Uyayibona? Hhayi kulungile, bengifuna ukuzwa lokho nje ukuthi isiprofetho siveza ukuthi iyophatha iyodwana noma iyolekelelwa elinye iqembu. Sona siyeke lapha kumkhehla lami wena nje kuphela umsebenzi wakho ukuthi umamele. Siyeke lapha kuma ukuthi sikholwa futhi aninankinga nayo, futhi anibethi sina ngovalo oluncinci. Uyabona? Hhayi siyabonga ngoba nje xa ndiyikhuluma into kangizwe, abantu abaninzi bethi ndiyabhuda, abantu abaninzi bethi ndiyahlanya, abantu abaninzi bethi ndinoshukela, abanye bethi ndinento ezikanje xa ndikhuluma indaba kangizwe. Kube nje ngamakhulu kuphela akwazi ukuthi anidiyeme abonge. Kwaphinda namhlanje kwaba ngabalandeli bakhe abanye benifonela namhlanje, and nabo nibasiza nibatshela indaba zabo ukuthi wena bhasobha kanje, wena kuzoba kanje, wena ndibabusisa kanjalo. Uyayiva khehla lami ukuthi ihamba njani? Hhayi kubonga mina mkhulu. Siyabonga kakhulu khehla, siyabonga kakhulu, benobusuku obuhle kakhulu. Guys, ulive nizovala early today. Ulive nizovala early. It's Justin be late endlini. Ndibuye late kakhulu endlini guys, nonkosikazi ungene late. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Same ndoda. Khehla lami. Khehla lami. Uyalibukela ilembe likaShaka? Hayi lutho khehla lami. Okay, akunankinga khehla. Andithi yakhumbula xa uqala nami into zika live uqala ukunibona ukuthi hayi
lo khehla lona ukhehla lami lona ayebebhayiza kakhulu uma ungathi yamjonga xa becinga kanti abazi ukuthi lo muntu lo serious because bebefuna ukubona bona ndifake izikhumba ndifake ntoni if usabakhumbula kahle xa hayi bengicinga khehla lami hey awukhumbula ulife wakho khehla lami hey ubugcwala usho ubamba o-2000 yabo abantu bayathanda la kuxatshwana khona kuthiwe Cimondo wena Cimondo ndizoyicima nami ndishesha andithi kwesaa sikhathi bengakazingelwa zinkabi so bensisho nami ukuthi yabona manje senzogcina ndiveze ezinye izinto ngigcine sendidutshulwa kanti inkabi ziseza bafika khehla lami inkabi zakhona ngicabanga ukuthi zihleli isikhathi esingangeveki na kusho ukuthi apha endlini nihlala nonkosikazi kube sekuba ngumuntu ofika ngama-weekend unkosikazi xa iphume emsebenzini ngoba uyasebenza yena bazomlandelela ngemva xa ndiphuma ndiyoshekha into zami into zenza zamabhizinisi zentoni banilandelela abantu aba uyanderstanda banifota benza zonke intwezi hayi ndasho ndathi akunampatho ozinthinda hayi futhi ayikho impatho ozinthinda eSouth Africa khehla lami mna ndikwazi ukuvikela abantu ndikwazi ukulwela abantu spiritually physically aninamandla ngokwami but amandla nawanzima kakhulu khehla ngeke ulale abalali tu hayi abalali ngoba hayi ngiyakhumbula ngiyakhumbula khehla lami beyibona umsindo life wakho hey ngihlala khona nawe then uvule nje kuthiwa naku Simba kuwo life abanye ade bevulile nasendlini bebethukile hayi la ungene ufike la ubanyathele hayi South Africa hayi but yazi yabona manje khehla lami andize kabuhlungu kakhulu ngoba xa sekuvunywa emazulwini kuma hayi andifuna iqhatha thina abantu abaspiritual inkinga abantu bangasithatha ungathi asinangqondo kanti ngenye imindo zendiyichaze kahle le ndaba doze ndibacacisela abantu ukuthi into yakaspirit sometimes ihamba njani ngoba inkinga abantu basebacabanga ukuthi siyalingana uyayibona khehla lami bacabanga ukuthi mawukhulile kwesinye isikhathi bacabanga ukuthi nguwena ongcono kanti izinto azihambi njalo iyazwakala hayi ngizwe kahle phela ngizwe kahle but bathi-ke hayi akusenani khehla lami hayi ibambe kanjena manje hayi ndiyabonga kakhulu nami ndicabanga ukuthi manje nivala ulife ngoba at least sesikhulumile nabani inkinga ndifuna uku-attend unkosikazi guys plus i-betraming 9% nje ishaja ndiyishiye kwelinye iside guys steering siyabonga kakhulu ukhumbule zamzukwane guys ngicela ukuthi ninifollowe bafethu ngicela ukuthi ninifollowe kakhulu and ngiyacela ukuthi ninikeze isupport too much bafethu isupport yenu ibaluleke too much noba uyi1 noba nibayi2 noba nibayi5 isupport yakho ibaluleke kakhulu ngicela ukuthi ninikeze isupport khona sizonqoba ngcono ndichila ukuthi njengoba kuze uDisemba kunomthandazo endifuna ukuthi sike siwenzeni umthandazo ozoba special lo mthandazo lo ndifuna ukuthi siwenze futhi khona apha kwi-live khona abantu bezobona lento okuthiwa ipower bezo-understand ipower kunabantu guys abosizakala kakhulu kunabantu abosizakala kakhulu bafethu ngoba izinto zininzi abathakathi babhokile bafethu andifuna uniqhatha abathakathi babhokile and kunabantu nje abahleli nekhesi izinto zininzi abantu balande izinto ezirongo ezinyangeni balanda izigubhu ezirongo balanda izinto ezirongo abantu baphila nezilwane abakhona ukuzibona ngo-C kunezilwane guys okhona uzibona nje ngo-C I won't go into details ukuthi zintoni nantoni just because of kusebusuku manje kunabantu abogcina besaba kodwa lo mthandazo lo sowenza bafethu njengoba kuze uDisemba ndiyawufuna kakhulu lo mthandazo ukuthi siwenzeni khona ukuthi nawe uzobona ukuthi ngomthandazo kuphela izinto zingashintsha sithi singena ku-2024 sibe singena kwimpilo entsha
impilo lesiyifunayo. Yabona, impilo yethu maye ukucontrolwa zikhesi zabazali bethu. That's why I hate umuntu ozongitshela ukuthi wena usenamatyala ogogo bakho kwasha kwacima. Unamatyala wathathaphi ngoba impilo yakho kumele iye phambili. Impilo yakho akumelanga ukuthi ibuyele emva, kumele ukuthi iye phambili. So zendizo sobe sizibreaker nje guys, sobe sizibreaker. Khonapho lenkonzo le izobe ishube kakhulu. Kulapho futhi into enizobe enzenza mahala. Kulapho into enizobe enzenza mahala bafethu. Ngiyacela ukuthi support yeni ibalulekile. Ngoba lesindi ithi ndenza inkonzo ngaba lesi ngama followers ayi 4000. Ama followers ayi 4000 mancane because even now nama followers ayi 4000 but nibukele ngabantu abawu 12. Uyabona? Lesi mhlambi kuna 2 3 ehide leyo ngapha ya engafuna ukungena straight. So izinto esizozenza ezo. Izinto esizozenza. Wonke umuntu wamkelekile bafethu. Ungabuthi uyazihide kusimba. Akunalutho enzothi mhlawumbe kanye nibe nithindi ukukhumbuza into yakudala. Guys, anibamba amagqubu mina. Anibamba amagqubu. Ngoba I know ukuthi menifuna ukukhesa ningakhesa futhi nobuhleli. Xa nifuna ukukhesa but ukukhesa into engayenziyo. Yabona, futhi into engavumelekanga ukuthi ndiyenze into yokukhesa nezinye but I won't go to details. I will tell you ukuthi mhlawumbe izenzayo kokwenzakalani but there's no punishment etheni. I-punishment ekhona ukuthi xa ngike ndabulala kuzoloko nibulala. Xa ngike ndakhesa and futhi ndakhesa nyani zoqhubeka nikhese kuya phambili. Uyabona? So izinto zinjalo bafethu, ngiyanithanda kakhulu. Ndiyacela bafethu ninifollowe. Ndiyacela ukuthi ninifollowe. Khona izinto ezizokwenzeka. Izinto ziyenzeka bafethu. Izinto ziyenzeka. So ngicela ukuthi ninifollowe, ninisupport. Siwucengeni live. Nami ngizonifollowa. Ngizonifollowa back guys, ngizonifollowa back. Ningabafollow futhi umuntu anikhumbuze nje ukuthi awukanifollow nami. Kwenzela ukuthi mhla sivula live. Ngoba manje into enizoyirelease njengamanje njengangosibheke kuDisember. I will make sure ukuthi I deliver guys. I will make sure ukuthi I deliver. Ngizofaka kakhulu i-teaching. Ngizonibonisa kakhulu into eziningi. Ngizonibonisa kakhulu into eziningi. So nina ningesabi nithi nisaba bathakathi izinto yokudala sazi andazi bangayibeka kanjani. But anyway ndiyabonga kakhulu guys, i-percent yami i-battery lami li-flat. Ngiyacela ukuthi ninifollowe. Ndibonga kakhulu ama-likes, ndibonga isikhathi senu abantu abathe bahlala nami. uNkulunkulu anibusise wherever la ukhona. uNkulunkulu akuvikele, uNkulunkulu akukhanyisele, uNkulunkulu akublesse njengoba kuza uDisemba. So ngiyabonga kakhulu bafethu nibe nobusuku obuhle. Nami ngizocela ukuphumula nje. Kade nibhizi imini yonke ndibuye ebusuku ekhaya. Ndiyabulela kakhulu, uNkulunkulu abe nani.